Bamphuphusa ijwabu wenza ibhaloni wakishe manje. Yebo mnefu, ngicela ukuthi unginike chicken spinal cord nemasi. Ulambe. Hayi man, noma basibani befana lapha. Hey! Come duze. Hayi. Ubona ukuthi mnefu. Yini manje? Ngivelelwa yini manje? Hawu baby, umadela phi lo baba? Hayi khululeka baby, ngiyaqala kumbona nami ngifana nje nawe. Sawubona baba ngikwatela kuphi mhlawumbe uyangifanisa. Awusangathi wena ngulo wetolo bogijima ukuthi iaviator iphange ibaleke mfata ngakhe out. Nyalothe awusangathi wena. Hayi khona. Ngenda i-check up la njengoba sengiyakubona ke. Leviator ufuna uphinda ubuye uthola enye treatment. Uthi ulathe kanye ngicabanga ukuthi uphilile wena. Uthi awushumbuka futhi ngiyakutshela mina. Kanti wabanjani la baba? treatment Wena wabanjani? Angithi bengite kuwe ukuthi ngiyagula ngisesibhedlela. Manje unaso uhamba utshela abantu inkinga tami ema-restaurant. What happened to doctor and patients confidentiality ngoba sewukhuluma tindzaba tami manje kuma-restaurant? Awukwabingeleli lemfati wami sowufika ukhuluma tindzaba tami leti ngigula nginawo sobabili lesibhedlela. Kanti kukhulunywa ngani lana? I'm confused. Lalelwe mnethu mina ngisuye dokotela angiva. Ngihleke mina dispensary futhi nginika amaphilisi mina. Angisuye dokotela. Okay. Sabona ke make come duze. Lalela ke kusho ukuthi lo ulethe imfihlo akakasheli ke ukuthi bekase esibhedlela itulo atoqela lisito athi kuyashumbuka Dr 3 second speed racer shumbu afuna isito lo. Yo ngaze ngathi fake Nyalo ngoba sengimsithile mina ngamnika amaphilisi. Sangathi ke. Sangathi uyambona ke umuntu omnyama unjani? Yebo phela angithi bengifuna lisito ngihluleka kwenelisa mfati wami. Ungisithile sekufuna uhambe utshela bonke labantu. Oh, uthatha amahlaza sendlini uhamba utshela abantu. Sofuna abantu bakhulume bathi ngihlala nendvodza endlini lenganginelisi. Akusinjalo manje manje ngiyaxolisa manje. Eish nangu lo babe lona manje. Hamba lapha manje ungimotshela ekhaya. Mhlonishwa babe order lakho selilungile baba. Ungabuya ukholeka. Wala nje ngiyathamlethu nginika nje kwesikhashana. Nike isikhashana. Welcome to nje lesikhashana lengisikhulume nale waiter ngaba ngakuniki maphilisi ngabe sowuqedzile wena. Uyabona ukuthi kusethile. Yathi uyatselela wena baba wena. Uthenga cold drink manje. Wena khehlanzini. Ukhuluma nendoda yabanjalo. Ufuna umbona ukuthi ngiyahlanya. Mtshela wena ma. Ngihlazela abanini. Mtshela wena ma. Wehe. Hey, khehla ngitokhumula ngibe nguni angivuthi ngithini. Ufuna ngikhumule ngibe nguni khombe ukuthi ngiyahlanya. Ya uyathi mtshela wena ma kuyatselela lona. Kusho ukuthi le treatment ayithenga ka70 ke lo mfata sanengane lengaka. Unathile nje ngoba ngisithi unasa 2 man. Thunza manje. Hamba. Ngaze ngikhahlele babe manje. Ubone indoda yami ibinzile uqathi nami ngibinzile. Ngokukhahlela mina ngusala. Ngiyahlanya mina ungakahle. Uhlanyiswa ngiwo vele kufanele. Akakwati kahle ngiyakwati mina. Ngiyahamba. Ngiyahamba. Salani. Hamba vele hamba. Usain Bolt. Salani. Hamba khehla. Saba nokunishaya ngithothi ngiyanishaya aqitheke. Angifuni ukuboshwa mina. Awukho professional wena manje. Ngathi ungaphelela ngiloko emsebenzi. Shaya ngiyahamba. Une speed se 5G ufast kabi wena.